ukuphi lo muntu manje? Hey, yazi madoda, lo muntu ahlele. Buka manje njalo ngifika la umuntu akekho. Njalo ngifika esibukweni akekho umuntu. Abantu bayathola enye reflection ayikho phela lento. Yazi. Njalo reflection buka uma ufika manje, buka futhi njalo. Awufani nami njalo vele ufika ubuka nje. Buka uhlelekile, yabo yini into oyigqokile. Yini nje into oyigqokile. Bese kuthi reflection yami le nje. Mina-ke lo nje. Yazi, isikhathi sinje leso ufika ngaso, ufika nje isikhathi sini lesibuko. Angilifakile, ungibukisa kulapho. Buku, ufake newasho ufika late. Ngixoxa futhi manje, thola enye reflection nje. Leyicaca kunayo reflection, ngizozamenye. Ngiyeke indaba zey'mali, uyathanda ukuthemba ama-bribe, njalo nje i-bribe. Futhi ungahleleki ukuthemba i-bribe. Angithathi i-bribe mina, hamba, suka futhi la, suka la. Yini yona le? Hey, bafethu ngisalala, angisahambi. Ngeke ngikwazi ukuhamba ngayibukanga phela, ngangibonile kwenzakaleni. I-reflection yami vele yayifikela igqweni, ngathanda nje. Yazi. Kodwa ngabe ningivotela kuma-DSTV Viewers Choice Awards. Ne-SMS u-3E ku-39201. Ningivotela as your favorite comedian. Kuvota noma kangaki. Siyilaye le reflection le. Okay. Good night.